lo mfana ke asukumeke uvele eqala ikhehla lifakazi lithi webazalwane sengihambe isikhathi eside ngazi ukuthi uJesu wathwala izono kuphela bengingazi uJesu kanti akathwalanga izono khona nokunye akuthwala bantu bami last week ngifunde incwadi Isaiah uthi uJesu wabetshatha ubuhlungu bami wathwala izifo zami kanti ngilokithi uthwele izono kanti ayithwalanga zodwa nezifo zathwalwa wathi we bantu abami nginele ukulithola nje ngavele ngabeka iBhayibheli phansi ngabonga uNkulunkulu angibangi ngisathandaza vele yabona baba ngiyabonga ukuthi izono zathwalwa zasuka njengoba sengitholile nezifo ezithwaliwe ziyahamba wavele wabonga wathi wezifo awukwazi ukuqhubeka nokuhlala la abathwalwa kanje nawe kade bahamba nawe phetra bags kulo mzimba lo akwena wedwa ohlezi lapha kanti wake wathwala abathwalwa kanye nawe sebahamba wena usale ngoba bengingazi ukuthi nawe wathwalwa kanye nabo ngakho ke ngicela ungijoyinele bona awubajoyine belafakazi ikhehla baba lasho laqhuma lathi ngendlela lathi ngaphila same time ngathi ngiqeda ukubonga ngaphila lase gquma lathi njengoba ngikhuluma nawe ngaqhuma kunedlula lakho lasho laqhuma umfana wavele wathi lempendulo engiyibuzo kokuqala ngayithola ngayibuzo kwesibili ngayithola engathi ikhehla liza nayo nangezwi lobufakazi bethu shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah nangezwi lobufakazi bethu bakhona abantu entendeni bakhona abantu endlini lalela ke lo mfana wavele wasuka elayinini waqonda esihlalweni wayokandalayina uIsaiah 53 verse 4 okhothwe yikhehla wabuya wazojoyina kulayini ofakazi uma ephuma lapho ulalele kahle uma ephuma lapho angithi phela waseMaritzburg wafika ekhaya waqala ifasting emini edlile ekseni usuku serious umukwazi ukuba ikholo eliqala ifasting emini udlile ekseni hey ngeke baba it's not easy it's difficult though lona wayiqala emini edlile ekseni waphuma lapho athi ngiphethe solution what I've got the answer waqonda endlini wathatha ublanket owodwa bathi ke kwadambuza idindele entabeni kuyabanda waya no blanket owodwa entabeni kubanda wafika wathi baba njengoba ngisuke manje mina angisadli ngoze ngehlela ngolwesine ekseni futhi lo fast 3.5 days ngoba kusasa 1 full day no food no water ulesibili 2 full days no food no water ulesithathu 3 full days no food no water wathi baba ngizwile mina izwi lakho uJesu kanti atholanga izono zodwa wathwala izono zethu wathwala nezifo zethu wabetshatha ubuhlungu bethu ngifuna ukuzwa ke mina ngoba nanga umkhulu sibanibani washo umkhotha ukholwe yilelizwe vele nami ngalikholwa njengoba ngalikholwa naleli yaluthi wathwala izono zami lasebenza ngahlanzwa ngahlukana futhi nanazo kade ngakwazi ukuhlukana nazo naleli ngiyalikholwa kodwa ngaphambi kuba ke ngiqhubeke nalo ngifuna ukuzwa kuwena baba ukuthi ngize ngilikholwe yileli lengculaza enginayo nayo iyabalwa neleza zifo uJesu ayithwala noma yayingakafiki usho umi lapho mfana inkinga ngesikhathi umfana uphazamiseke isikhathi uphazamisekile uthandaze uphazamisekile ngoba kwazi ukucabanga ukuthi ingculaza ifika muva kanti ezweni lokomoya zonke izifo zabakhona before umuntu abekhona zonke izifo ezweni lokomoya zaplana mhlangene sona nje zayingena zonke sengayizalanela nje kodwa konke kukhona kunezizukulwane zakho kwizifo njengoba uJesu eyithwala nje kwakubalwe konke nje nokhokho bazo yonke into yayibaliwe uma kuthwala ukhokho nokuphakathi okumzukulu kubaliwe amen ngaphela khona izifo ezizalwa ezinye izifo ezizalwa ezinye alibo so uma kuthwala ukhokho nje wengculaza nengculaza ibaliwe so lo mfana akakwazi ukuthi ngifuna ukuzwa ukuthi yayingakafiki yini wathi nansi proof baba engicela ungenzele yona ngilengculaza uma yayisithwaliwe ngicela ukubona ngami ngoba ngizoyotesta ngolwesini angibona ngoba ngiteste negative ukuthi ngempela yathwala uma ingathwalwanga ngiqhubeke ngiteste positive angina problem manje sengiyezulwini ngiyazazi hayi phela ukholwa kumnandi kanti ukwazi kahle umuntu okholwa akafani nosondayo lokho ethi bantu bami akekho waziyo
sonke siyazama ukuthi indlovu isebumnyameni, omunye uyibamba umsila, omunye uyibamba umloko, omunye uyibamba ekolo, omunye uyibamba izince, sonke siyabamba.